Kuyintokozo kakhulu ukukhuluma nawe kwi-channel igama kuPastor ngi-channel yefliki. Siyayithokoza siyehlisa kuwe, sicela ukuthi wenze ukubalule nokufanele okusebenzisa le namba kuphela uma ungumlandeli kusongo nekuseni ka-5 ntambama kuphela, ungasebenzisi WhatsApp, ungawasenza ama-SMS. Ilokho sicela kuwena. Igama kuPastor sibheka la udaba olukana uDladlathwala 3004 uthi Pastor ngicela ukubuza la ngabe kushona uphupha kamahewu. So amahewu kungenzeka waphupha waphuza, kungenzeka uphuphe uwavubela, kungenzeka uphuphe wapheka, kungenzeka uphuphe wathenga noma wabona. Kuyinto eyodwa lokho. Ngicela ukuzoshintsha lokho nake singakusho ukuthi number 1 ngokujwayelekile nje uma uphupha amahewu kuwuphawu oluhluma wabona, ngoba lokho kungasho nje inhlanhla, kungasho inhlala kahle nomzuzu nje omuhle ozofika kuwe wokubusa nokukhomba ngophakathi, yabona. Number 2 kuyenzeka futhi ngesikhathi ngokwesintu uma uphupha amahewu kuba uphawu oluhle nje uma wabona amahewu osuke likhomba ukuthi kungenzeka sekufanele usukume uwenza amahewu ayadingeka emsamo noma ke kunezidalwa eziwadingayo, yabo. Shuthi thina singathi number 3 kwesinye isikhathi uma uphupha amahewu kuwuphawu oluhluma wabona, ngoba lento ikhomba ukuthi kunesidalwa esasiwathanda siwajwayele futhi iwona ke esiwaziyo nesiwadingayo amahewu ukuthi enziwe la ngasekhaya. Ngoba khumbula ukuthi abanye ngokwesintu abantu bamabendlo emhlabeni baba izidalwa, ukuthi ukondlula nje lo wayewathanda amahewu, wayewaphuza amahewu, wayewakhothela amahewu, vele yena uzoziveza uzokuvezela amahewu ngoba iwona ufuna uwenze abe khona ekhaya. So ungabenza kujwala umuthanda, ungawenza umsebenzi umuthanda kodwa awabe khona amahewu. Number 4 futhi uma uphupha la amahewu sithatha nje ngophawu oluhle futhi uma wabona amahewu, ngoba ungabe uthi kukhomba ukuthi ngenzeka umsamokeni uthintwa ngawo amahewu. Ushithi uma kunomsebenzi kujatshule noma kuthemelezwa awabe khona lamahewu, yabona. Ngenzeka babe ngahle umqombothi okhokho bakho babedlela amahewu. Yini amahewu? Amahewu vele alikho igama, kodwa kusibona utshwala ngoba wona kufakwe ingwebo leyo utshwala futhi akufakwa umthombo, kodwa suke kuwenziwe nakwalaza. Siyabonga, be blessed. Esibheka amahewu.